Amen. Isihloko sale nkonzo sithi ukuziphatha kwethu akuthandeke ezulwini. Noma inkonzo yanamuhla ekseni ingaba ngesaba khona okhozini ngephutha elenzekile khona, kodwa ingqithi yaleyo nkonzo ibichaza ukuthi sithwele izono zokhokho bethu. Ngakho-ke kumele sicele kuJehova ngoba asithethelele izono zethu nezokhokho bethu. Naleli hubo ekade silihuba isasho leyo nto ebesikhuluma ngayo okhozini, ukuthi sithwele izono zethu kanye nezokhokho bethu. Ngakho-ke njengabantwana bakwa-Israyeli kumele sihlangane njengesizwe,
sicele intethelelo yezono zethu nezokhokho bethu abashiya kithi. Uthi-ke uShembe, phakama kuphakama ngegama lenkosi, ufundise zonke izizwe zakithi ezingaqondi ukuthi siboshiwe, bese ngaloku kuNazaretha nazo zazi noma ziyazi indaba kaNkulunkulu. Uma uShembe wabe ekhuluma ngokuphakama, esikhathini esiningi wayabe ekhuluma ngobuNazaretha noma ngebandla lamaNazaretha. Kuye ngokuthi ube ekhuluma kusiphi isimo senkulumo esikubiza ngesingisi ukuthi context. Kuleli hubo-ke uShembe ukhuluma ngebandla lamaNazaretha. Mayethi phakama kuphakama usho ukuthi phakama buNazaretha, phakama maNazaretha. Uthi-ke uShembe akube libandla lamaNazaretha eliphumela obala ngokuvusa isizwe sakithi, ngoba sesebuthongweni. Asiboni ukuthi kwenzekani kuso njengesizwe. Uthi-ke lo mprofethi kungumsebenzi waleli bandla lamaNazaretha ukuba izizwe zivukele kule nkolo eyafika noShembe, okusho ukuthi eqondeni kwazo indaba kaNkulunkulu kumele zilandele izimfundiso zikaShembe, ngoba kulesi sikhathi samanje akakho omunye umprofeti kaJehova ngaphandle kwa-Ezra. Sengikhuluma kakhulu ngokuthi yonke inkolo eyakhelwe phezu koKristu ayiyona inkolo kaJehova. So kulesi sikhathi samanje na inkolo kaJehova itholakala kuleli bandla kuphela. Uyaqhubeka evesini lesibili uthi sinosizi ngesizwe sakithi, sihawukele inkosi sizintandane, asinayo umkhululi ngaphandle kwakho ongasikhulula ekuboshweni, siboshiwe. Akusho mina kusho uShembe. Abantu basemhlabeni ababoni ukuthi sonke siboshiwe nguJehova ngenxa yezono zethu nezokhokho bethu. Kodwa ngezimfundiso zikaShembe efundisha ngamaNazaretha kuphela, aziyo ukuthi sixhumene kanjani nesizwe sakwa-Israyeli. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, usidele ngani inkosi kangaka? Buyela kithi usithethelele. Obaba bethu bona abasekho, sithweleke thina izono zabo. Ngamanye amazwi, lesi sihlabelelo siyashumayela, siyakhuluma. Leli vesi licacile, lisashona lo mthandazo owawenziwa ngabantwana bakwa-Israyeli kuNehemiya 9, lapho kuthi khona ngosuku lwama-24 lwaleyo nyanga abantwana bakwa-Israyeli babuthana bazila ukudla benezindwangu zamasaka nothuli phezu kwabo. Inzalo ka-Israyeli yayizahlukanisa nabezizwe bonke, yayimi ivuma izono zayo nokona kuyise. Ngamanye amazwi, lokhu kuhlangana kwabantwana bakwa-Israyeli bethandaza bezila ukudla becela uNkulunkulu ukuthi ebakhulule, namhla kubhekene nathi ngqo. Lo mthandazo kaShembe usefana nalo wabantwana bakwa-Israyeli.
nathi siyakhala, siyacela kuba uJehova asithethelele kanye nokhokho bethu ngezono esizenzileyo. Ekugcineni uShembe uthi, shaya Nkosi uphuzise ngoba sonile, siyavuma ebusweni bakho, singabakabani uma silahlwa nguwe. Buyela kithi Nkosi yoxolo. Naleli vangeli lelokushweleza uNkulunkulu, sivuma izono zethu nezokhokho bethu. Sicela ukuthi noma uJehova esijezisa, kodwa angaqinisisanga ngoba singabantwana bakhe. Lesi sihlabelelo kumele usifunde no-verse 31 womthandazo weSabatha, lapho uShembe ethi, ningabi njengobaba benu odingana nosenza ngakhona. Obaba bethu abazenza lukhuni inhliziyo zabo. uJehova wazi wabajezisa kanje. Namhla sesithwele izono zabo. Gcinani iSabatha lakho. Namanje kuhlabelelo somthandazo weSabatha, kwisifundo somthandazo weSabatha, uShembe sakhuluma yona leyo nto ukuthi sithwele izono zethu nezokhokho bethu. Ayize ngakhulunywa le ndaba amanye amasonto uvele kujatshule nje haya sena so. Uthi-ke uShembe, lalelani izwi kaJehova. Ukulalela izwi kaJehova kusho ukulalele ulenze, ungalaleli nje ungenzi. Akanele ukuthi ulalele ukuthi uJehova ufuna ukukhonzwa kanjani, kodwa ube ungamkhonzi njengokusho kwakhe. Yikho-ke uShembe ethi ulilalele ulenze, ungalaleli nje ungenzi. Konke lokhu kukhuluma angeke ukuthola emhlabeni, uyokuthola lapha kuleli bandla kuphela. Kuverse 26 womthandazo weSabatha uShembe uthi, ekushawokeleni kwaJehova ekwedluleni kwethu emthethweni wakhe, wasibuyisela kuye kuba sibuyele sibe abantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade. So uShembe ushilo nakumthandazo weSabatha ukuthi thina vele singabantwana bakhe. Lapha uShembe uyasichazela ukuthi isizathu sokuthi uJehova asithethelele ekwedluleni kwethu kungenxa yokuthi vele singabantwana bakhe njengoba siyinzalo kaIsrayeli. Uma sithi akakho umprofeti kusukela kuYeshua owakwathunywa nguJehova ukuba abuyise isizwe samaZulu njengoba kwenza uJona eNineve ngaphandle kwaShembe, sisho ngoba kunobufakazi balokho. Noma uShembe wayengakaze aye esikoleni, kodwa wayehamba nomabhalane wakhe owayebhala konke akushumayelayo, ebhala nemthandazo. Ngisho ngabe uShembe wayethandaza ube umabhalane ebhala umthandazo, ngoba wayengasheshisi uma ethandaza, wayekhuluma uma wakumuzi babelana bethandaza. Namhla sifisa ukuveza omunye wemthandazo kaShembe. Ngalo mthandazo okubonisayo ukuthi uShembe wabe esikhathalele kangakanani lesi sizwe owayethunyelwe kuso. Kulo mthandazo owawumhla ka-1 July 1929 ePhakameni, uShembe wathandaza lo mthandazo wokuvuma izono, lapho ethi, Nkosi, simi phambi kwakho, akungabi isinengiso ukuhamba kwethu phambi kwakho.
Akuthandeke ukuma kwethu phambi kwakho. Izinhliziyo zethu zidabukile, zinosizo olukhulu kuthi ngosizo olusehleleyo ngenxa yezono zethu nomkethu namadodana namadodakazi ethu. Siyavuma Nkosi entokozweni yokhokho bethu bakudala. Siyavuma izono esizenzile ebusweni bakho. Buyela kithi usithethelele. Asinakuphila ngaphandle kwakho. Sithethelele Nkosi. Sikhumbule ngomsa wakho. Sithi hawu sonile thina. Obaba bethu wawuthokoza ngabo emangweni. Iba nomusa enxuseni kwethu Nkosi Jehova. Okhokho bethu wabe ubanikile lo mhlaba. Namhla Nkosi osewunikele izitha zethu. Namhlanje na igama lethu liphenduke igama lokuphela. Siyabulawa singenambuzile. Amadodakazi ethu bangiyisile singenambuzile. Omkethu bashiyile singenambuzile. Buyela kithi Nkosi yomusa neshawu. Nanxa wawujabhile ngathi, thokoza ngathi namuhla. Izulu nesibhakabhaka kusemandleni akho. Akukho okwedlula wena. Siyavuma Nkosi mabizwa sabele. Sabela kithi. Sibuthe ekuthekeni kwethu ngesihawu sakho. Asena sithunzi nakumadodana ethu ngenxa yokucingwa kwethu nguwe. Baba Nkulunkulu siphambi kwakho kanye namakhosi ethu omkhathi ngenxa yezono zethu wasenza impango yezizwe zonke eziphansi kwezulu. Sidinga abaqondisi bokuhlela phambi kwakho. Siyavuma Nkosi izono zethu kanye nezokhokho bethu abonile ngazo ebusweni bakho. Siyavuma izono zethu nezokhokho bethu nezenkosi yethu yakudala usenza nakhona. Nkosi buya entukutheleni yakho esiwele phezu kwethu. Thina sizukulwane usichithile Nkosi njengamanzi amabi angasafanele lutho. Kulo mthandazo ushembe uyibala ngegama iNkosi usenza ngakhona. Kusho ukuthi ukona kwesizwe kudala uqala kuye usenza ngakhona. Uyaqhubeka ushembe uthi namhla sinyathelwa ngezinyawo yizo zonke izizwe nezizwana. Ukujabula kwakho ngathi sekuphelile. Sisebusweni bakho sihawukele Nkosi. Buyisa isandla sakho sokunene. Nanamuhla abantwana bamabhunu bacebile ngezwi lethu. Izingalo zabafazi bethu esicamela kuzo ebusuku kuze kuse zigcwele izinyembezi zokudabuka kwezinhliziyo zabo. Siyawukele Nkosi ngomsa wakho omkhulu. Amadodakazi ethu ayizigqila phansi kwamabhunu. Izintombi zamabhunu zichithela ezindlini. Amadodakazi ethu abangabaphithi balawo manyala onke. Sinosizi ngokusichitha kwakho Nkulunkulu ezinyaweni zezitha zethu. Asinazi inkuni namuhla sisithenga ngemali. Asinamanzi nakuhlamba izandla zethu. Sihlamba ngezinyembezi zomkethu nezamadodakazi ethu.
abasikhalela osizini esinganakubasiza ngalutho kubo. Nkosi siyavuma Nkosi izono zethu nezamakhosi ethu omkhathi, umpande nezinduna zethu abazenza ebusweni bakho. Babulala abantu bengabangcwaba, bebayeka bedliwe zinyoni zomkhathi. Uma uShembe ekhuluma ngamakhosi omkhathi, usho amakhosi angasekho emhlabeni. Wazi wabanikeza ezitheni zabo Nkosi. Siyavuma izono zenkosi yethu umpande. Ekumemeni kwakhe izizwe zibulale udingana. Shaya Nkosi ukhozisa ngokuba silusipho lwakho. Buyela kithi nathi sibuyele kuwe manje. Sihlanganise Nkosi zonke izizwe zakithi. Ngiyabona ukuthi sizihlanganise Nkosi zonke izizwe zakithi. Emfundisweni yokuzwana nokuthobelana nawe emzini wakho odumileyo wasekuPhakameni. Siyavuma Nkosi izono zethu nezobaba bethu abonile ngazo ebusweni bakho. Siyavuma izono zethu nezenkosi yethu uCetshwayo. Wachitha igazi elingenacala, wabulala unina noMatshaka. Lapho umpande wamqalekisa khona, wathi awusoze walibusa lokubuswa abamhlophe. Nempela kwaba njalo Nkosi. Siyavuma Nkosi izono zethu nezenkosi yethu uCetshwayo. Wachitha igazi elingenacala, wabulala inkosi enkulu umbuyazi. Siyavuma izono zethu nezinduna zethu osihayo. Bachitha igazi elingenacala, babulala omkabo. Namhla Nkosi izinhliziyo zethu zigqoke ingubo yezinyembezi. Siyavuma Nkosi izono zethu esizenzileyo ebusweni bakho. Buyela kithi usithethelele. Asinakuphila ngaphandle kwakho. Wasidala Nkosi yethu, sikhumbule ngomsa wakho. Siyavuma ebusweni bakho. Sithi hawu sonile thina. Singumhlambi wezwi lakho. Wasidala ngezwi lakho. Siboshiwe nezinhliziyo zethu. Sikhulule umkhululi wethu. Usikhumbule Nkosi Jehova. Usikhumbule ungasithini. Azijabhe izitha zethu, azingathokozi ngathi. Amen. Lo mthandazo ngiwubhale ngoba ngifuna ukuthi bonke abantu abaningi abalapha, abantu abasanda kuphenduka, abangayazi indaba kaNkulunkulu, nokuthi uShembe wayekhuluma kanjani noma umthandazo. Nabadala nje abayazi ngoba abantu abaningi abafuni. Lo mthandazo kaShembe uyefana nalowo owawuthandaza abantwana bakwa-Israyeli, kanye nalowo owawuthandazwa ngabantu baseNiniva benenkosi yabo. uShembe akagcinanga lapho. Mhla ka-16 Disemba kwakunyaka unokunyaka wempi yaseNcoma. 1838. Ya mhla ka-16 Disemba 1838 amabhuno abulala izinkulungwane nezinkulungwane zamaZulu empini yaseNcoma. Ngendlela yobuningi babantu ababulawa ngalolu suku, umfula iNcome yaphenduka yonke yagcwala igazi. Abantu abakwazanga ukufihla izidumbu. Esikhundleni salokho izidumbu zabantu zadliwa ngamaqha, zimpisi, zadliwa nezinja.
ngoba abantu ababebulewe lapha bebulewa ngamabhoni babe baningi kakhulu, babe zinkulungwane mhlawumbe. So abazange bancane, babhinqika nje, badliwa amanqa, badliwa izinja, badliwa zimpisi. Kodwa ngaphambi kwalokho amabhunu enza isithembiso uNkulunkulu ukuthi uma bewanqobile amaZulu, uNkulunkulu bomakhela isikhumbuzo noma imonument, bemdumise njalo ngonyaka kanye nenzalo yakhe. Bemdumisela nje ukuthi uNkulunkulu banikeze amandla ukuba besinqobe thina maZulu. Leli iholide kaDisemba 16 landela kanjalo. Bangayilo iholide lokuzila, kodwa lali iholide lokubonga uNkulunkulu kwisizwe samabhulu ngokuthi benqobe thina. Namanje leso sikhumbuzo sekhona njalo ngonyaka amabhunu aya kule monument beyobonga uNkulunkulu ukuthi wawanika amandla okunqoba amaZulu. Kodwa amaZulu namakhosi awo lo mthandazo wamabhunu awakhathazi. Yes, abantu abamnyama, amakhosi nobani babengakhathazwa ukuthi uDisemba 16 usuku olwabulala iy'nkulungwane ngey'nkulungwane zabantu abamnyama. Azange wabahlupha lokho. Kwakuthi ngoDisemba 16 behambe beye emabhichi beyongcwabelela. Kuze kube namuhla uDisemba 16 kubantu abamnyama liholide lokungcwabelela. Abacabanga ukuthi ngalolu suku kunezinkulungwane zabantu bakubo ezangena ekuthuneni, ngoba ekufeni kwabo izidumbu zabo zadliwa ngamanga. Lezi nkulungwane zabantu zalala nje emgwaqweni emathafeni, bafika amanga azindla. Lo Disemba 16 kodwa awusho lutho kubantu abamnyama. Into kuphela eshoyo usuku lo lukaCetshwayo enqoba amangisi. Kodwa naye uCetshwayo akagcinanga yena. NakuCetshwayo kwagcina amangisi asibulala. Akukhulunywa ngalutho ngalokho. Kukhulunywa ukuthi sanqoba kodwa ekugcineni sanqoba. Kodwa kubanga njalo kushembe ngalolu suku. Wafundisa amaNazaretha ukuthi akafake amasaka, azihuqe ngomlotha ebusweni, bekhale uNkulunkulu, abakhumbule kulesi sehlo esehlela isizwe sakithi. Waqamba ihlabelelo 12 esithi uJehova ushiyile singabadingi nabasweli. Haleluya, silileni ninamabandla sesizwe. Oh Jehovah, oh sishile, sengati ngena baseli.
ngenxa yokuthi inkolo abantu abakuyo ingezitha zethu abafundiswa lutho ngalento amabhuno asungula ibandla okuthiwa iDutch Reformed Church okuyibandla lamabhuno angeke ukholwe ukuthi kuleli sonto kunabantu abamnyama abakuyo laba bantu bafundile kodwa babona ukuthi ngabo amabhuno aqinisa isifungo sabo lapha siveza umthandazo kaShembe owawuthandaza mhla ka-16 December ekhumbula ukubhujiswa kwesizwe sakithi sibhujiswa ngamabhuno uthi-ke umprofethi ilaleleni kahle-ke lomthandazo usuku olubi namhlanje nantombi yesiqhingi sakwaZulu inkomo yadinga umsengi ngalolo suku amabhula ezinsizwa aphenduka umlaza izinja zemizi zaphuma emizini zema emagqumeni zabheka phezulu zakhala isilumo ngoba abanikazi bazo babengasekho ngalolo suku amalawu ezinsizwa nawabanumzane aphenduka abamnyama kusuningi imithamo yamacansi ayendlalela izinsizwa nawendlalela abanumzane awa emdulweni akhuluma ngezwi njengomuntu athi sesiyokwenzalela ubani namhlanje iqhele elihle labalobokazi bakithi laphenduka labamnyama
abazali bezinsizwa baba nesibibithwana, onke amakhosikazi amadala, izinyembezi zampompozwa emehlweni abo. Omunye wabuza komunye wathi, we masibanibani kwenzekani? Naye lowo ubuzayo engazi, ebuza ekhala ukuthi kwenzenjani. Kwezwakala ilizwi elikhulu embusweni wezulu, limemeza izinyoni zomkhathi, lithi phumani niyodla inyama yabangalaleli izwi laJehova. Deuteronomy 28 verse 15 to 26 26 uJehova uthi, uyakuthi uma ungalaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngakho namuhla, zonke lezi ziqalekiso ziyokwehlela. Isidumbu sakho siyakuba ngokudla kwezinyoni zonke zezulu nokwezilwane zomhlaba. Akuyabakho ozihlebezayo. Amen. Lento eshiwo kuDeuteronomy 28 verse 26 yenzeka lapha kahle. Izidumbu zabantu bakwaZulu zalala ucaca, kwaqhamuka amanqe nazo zonke inyoni zezulu namagwababa nezimpisi nezinja zadla, futhi azange zadla usuku olulodwa, ngoba wayengekho owayengakwazi ukubanqanda. Uyaqhubeka uShembe uthi, lamemeza izimpisi zomhlaba, lathi phumani niyokudla okucebileyo kwendlu kaDinga. Amakhehla amahle nezinsizwa ezinhle zalala zacamela sengathi zizovuka ngaleyo mini. Amakhehla amahle nabanumzane aba ngokudla kwezimpisi. Izinkomo zema ezinkundleni zabhonga zidinga umsebenzi, ngoba abasengi bazo babengasekho, sebeqedwe usiko lwenkemba yasehlala. Izalukazi ezindala ezinokwazi, ivuso legazi labafileyo langena ezinhlizweni zabo, zamemeza abaphathi zithi, adedeleni bantwana bethu, azikusengamuntu, abasekho abasengazo. Zathi nxa seziwa, zathi nxa seziwatholile amankonyane, izinkomo aziyekanga ukubhonga, nezinkabi zabheka phakathi komuzi. Wo, nakho kuthina ngoba sonile, igazi lethu loba phezu lethu, indiselo yezono zethu, ngokuba sonile kuJehova. Ukusina okuhle kwezintombi zakwaZulu kwanqamuka, nokubetha ubhubhu kwaphela, kwaba isinyokotho kwalowo suku. Umfula wagcwala amakhehla amahle, nezinsizwa zaba ukudla kwezimpisi. Shwele Nkosi ngokuba sonile. Amen. Lo mthandazo angeke uthole kumabandla amaKristu, angeke uthole kubantu bonke abamnyama, ngoba ayikho into abayicabangayo. Abazi ukuthi bunini, abazi ukuthi lokhu kufa kwabo ngale ndlela abafa ngayo ngomhla ka 16 December 1888 kusho ukuthini. uShembe kuphela lento yamhluphayo. Ngisho amaNazaretha esewagqokisa amasaka
ewafaka umlotha emehlweni elala phansi ethandaza ekhala esilile. Kodwa amakhosi akwaZulu nababusi bakwaZulu nensizwa nani babe nganendaba, abangamakholwa babe emasontweni, abathanda ukunqabela-ke bahamba baye emabhishi, kungasho lutho lokho. Ngale ntshumayelo sibonisa ukuthi akuyikho lokhu abantu abacabanga ukuthi bayakwazi ngoshembe. Abantu abaningi abazi ukuthi ushembe ukhulume kangakanani, even politically lalelizwe. Kodwa le politics yakhe eyihlanganise noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu wafikela esizweni, akafikelanga kumuntu. Nokuthi kungathi uma bebona lenzalo yakwaShembe esibizwa ngoNkulunkulu yize ingazi lutho ngokukholwa, bese becabanga ukuthi babona uShembe lo esikhuluma ngayo. Ngoba kukhona into eyenzekayo, laba abantwana bakwaShembe sebegqamisa ukuthi manje uShembe, noma behlubuka bathi uShembe. Kodwa uShembe ikwakuyigama likababamkhulu. Yonke lento eyenziwa laba abantwana bakwaShembe abazi ukuthi uShembe wayethunywe uNkulunkulu. Akusho ukuthi ngoba uShembe wayethunywe uNkulunkulu automatically nabo sebethunywe uNkulunkulu. Yikho benza lezi zinto abazenzayo okusazokhulunywa ngazo. uShembe ngumprofeti kaJehova osafana nabaprofeti esiyaye sifunde ngabo eBhayibhelini. Uthi-ke uShembe, phakama kuphakama ngegama leNkosi, zivuse zonke izizwe ngoba sisekuthongweni. Kwesinye isihlabelelo uthi uShembe, thabani kufikile kuNazaretha, izizwe zosinda elihlakazekile. Noma ungakavezwa konke abantu okufanele bekwazi ngaleli bandla likaMenzi nomhlaba, kodwa kuningi abantu asebeqonda okade befihlele khona. Isizwe sakithi besingazi ukuthi isona esinzalo kaIsrael ongamaHebheru. Lokhu bekwaziwa ngama-politicians nawo hayi onke. Kodwa ngaloku uNazaretha abantu abaningi sebeyazi ukuthi yibona abayisizwe sakwa-Israyeli, yibo abangabantwana bakaJehova. Inkolo ephumela obala, inkolo manje sengikhuluma inkolo ephumela obala yathi ithina abantwana bakwa-Israyeli ileli bandla lamaNazaretha. Amen. Isizwe simnyama besingazi ukuthi le nkolo abakuyo akusiyo inkolo abayinikwa nguJehova, kodwa inkolo kaJehova yaqedwa ngabezizwe. Ngale nkolo abezizwe babefuna ukuqeda ngathi, kodwa ileli bandla likaMenzi nomhlaba elikuvezile. Isizwe simnyama besingazi ukuthi umsindisi wethu igama lakhe nguYeshua. Abezizwe balishintsha leli gama ukuze noma sithandaza singalibizi, kodwa sibize igama lesithixo sakhe. Njengoba namanje akakho umuntu othi mayithandaza ubiza uYeshua, lo owabakhona okomprofeti, kodwa kubizwa uJesu, lo ongaziwa ukuthi lo ongakaze bekhona emhlabeni. Kodwa kwakubalekile ukuthi sibize isithixo sabo ukuze iphele into ngathi bekhuphuke bona.
Isizwe sakithi besingazi ukuthi ibandla likaYeshua libandla lamaNazaretha, nokuthi leli gama lachithwa ukuze kuphume leli esilinikwe ngabeZizwe. Abantu bonke abangamakholwa bathi igama labalandeli bakaYeshua amaKristu, bathi ubuKristu basungulwa uYeshua. Kodwa uYeshua wahamba emhlabeni ngo-36 AD. UbuKristu basungulwa Constantine ngo-352 AD. Sekwedlule iminyaka cishe edlule ekhulwini. Kodwa abantu abamnyama njengoba bengamaKristu abazi ukuthi ibandla likaYeshua kwangamaNazaretha, njengoba bengazi nokuthi umholi ngempela wamaNazaretha kwakuYeshua. Abakwazi. Mhlambe wavusa ibandla likaYeshua elalikhona emandulo. Uma ethi leli bandla elamaNazaretha. So uShembe enkathi ethi singamaNazaretha wayevusa ibandla lamaNazaretha ayeholwa nguYeshua. Isizwe sakithi besingazi ukuthi akaze abe khona umsindisi ogama lakhe nguJesu. Kodwa leli gama lisuselwa emagameni esithiko zabeZizwe. Lapha sibonisa ukuthi uShembe kwakungumuntu ovela ezulwini. Kwikhasi 82 lencwadi ka-Advocate Nyandi ethi izintshumayelo zenkosi ilanga. Ibaba ilanga uthi uShembe lo owaphemba lokuNazaretha wayengesiye umuntu, wayevela ezulwini, kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni. Wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo, ayishiye ecabanga ukuthi izosala imini. Bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje, abayibathi bangabaholi, bengenawo umoya kaShembe, bese beyiphambukisa lento, sebeyiphendula ngobuthakathaka babo. Njengoba nibona nje, bathi ma bephendula lento yasezulwini bese bethi singoShembe, bakhe isithombe kubantu ukuthi bawabamkhulu. uShembe wayevela ezulwini ezovusa ibandla likaJehova elaqedwa izizwe ezimhlophe. Omunye umlungu oyimissionary uMrs Wells uthi ngomunye unyaka eThekwini kwaba nomhlangano wazo zonke izimishini, lapho okwakuzobhungwa khona ukuthi engaqedwa kanjani uShembe. Le nkulumo ngayithola kumlungu owayimissionary eyibhale phansi ukuthi baba nomhlangano eThekwini zonke imishini zizobhunga ngokuthi engaqedwa kanjani uShembe. Usho umlungu oyimissionary. Uthi-ke lo mlungu ngathi uma ngibuza ukuthi kodwa bayamazi uShembe, uSuperintendent of Missions wathi angimazi uShembe futhi angifune ukumazi, kodwa into engiyifunayo ukuthi ngiqede ngayo ebusweni bomhlaba. Ngempela ekufeni komprofeti kwafundiswa bonke abantu abamnyama ukuthi uShembe waphungela amaphiko wazama ukundiza, kodwa wawa phansi wafa. Leli lumbo kwashunyelwa ngalo kuwo wonke amabandla ezimishini ukuthi uShembe wazama ukumdiza, wazibophela ngamaqhubu enyoni, wathi uyandiza wawa wafa.
uma ngithi lento yayishunyayelwa emabandleni ishunyayelwa ngisho ey'koleni angikhuluma into eyisimangaliso ngoba mina kwakuthi ekuseni kushunyayelwe ngayo emthandazweni. Mina ngangiya emabandleni amalukhozi amaluthela omunye uba umfundisi okwamfundisi mbala lento kwakushunyayelwa ngayo esontweni. Umfundisi emekwi-pulpit njengoba ebatshela lento uhleke uma ngabe kunesifundo seBhayibheli eklasini yayifundiswa lento as part yey'fundo zenkolo ukuthi uShembe wazama ukundiza wathi uyandiza wafa. And babe kwenzelani lokho i-missionary zazi kwenzela ukuthi wachaza lo mlungu ukuthi babe kwenzela ukuthi bathi uma uShembe eyekwa ekufeni kwakhe bonke abantu abamnyama bazomlandela bese ulimala umsebenzi wethu. Ngakho-ke ngoba abakwazanga uba bemnqobe esaphila wathi uma eseyifile base beyakhale. Akakho nje umuntu la ongathi akayazi leyo nto. Ayisakhulunywa manje kodwa akakho umuntu nje ongathi akayazi leyo nto. Kodwa ngeke bekuchazele ukuthi babeyithathaphi imikuphi ngoba into yakhiwa nje ngoba kufuna ukuqedwa and kwaqedwa ngayo. I am the first person owahamba wayemsakazweni ngo-1985 ngathi babuya amaKrestu bagcwala indlu ngathi mina akekho ongasechazi ukuthi le nto leyo yokuthi uShembe wandiza yaqhamuka. I am the person who did that. Ngaphuma eshashalazini emsakazweni and I spoke about it. Namanje ngisakhuluma ngayo. Imina engaya kwi-TRC ngafika ngakhuluma ngayo kugcwele iy'nkulungwane zabantu lapho umfundisi wawu-chairperson owasukuma khona wathi uyaxolisa ngempela bayifundiswa le nto ngize ngifike ngixole ukuthi ngitshele uShembe ukuthi bayaxolisa kakhulu ngoba ngayikhuluma kwi-TRC ukuthi benze njani. So ayikho into engihlukumezayo njengokuthi ngibone laba bafana bakwaShembe behudulela phansi igama lomprofethi ngoba imina engiyilwele leyo nto. Kodwa manje na leli gama likaMprofethi selihudulwa phansi lihudulwa ngamaNazarene. And I'm going to stand up and face them as I face the Christians. I'll face them. Ngempela esikhundleni sokuthi isizwe simnyama sazi ukuthi uShembe wabe ngumprofethi kaJehova. Sonke sazi ukuthi uShembe wabe engumkhohlisi owazama ukundiza eye ezulwini kodwa wawa phansi wafa. Lento abezizwa abayenza kuShembe bayenza nakuYeshua. Ekufeni kwakhe baqeda ngayo base sebakha umuntu wabo abathi nguJesu sebethi nguye umsindisi leli gama likaYeshua aqeda. And that's exactly what they did. Emva kokuba efile uYeshua baqeda ngayo base bakha uNkulunkulu wabo abasebembiza base bethatha yonke impilo kaYeshua sebenikeza lo Jesu sebemakhile and baqeda ngoYeshua. Njenga namhlanje na akukho umuntu ongumKristu ongamtshela ukuthi uyamazi uYeshua. Baqeda ngamaNazaretha njengoba engekho abantu abangamakholwa abaziyo ukuthi uYeshua wayengumholi wamaNazaretha. And they did exactly ngoShembe.
wathi efa base bakha indaba eyahlala kubantu abamnyama bonke. So akakho umuntu omnyama ngaphandle koMnazaretha owazi ukuthi uShembe wayengumprofeti kaJehova, ngoba abelungu bayidlala le ndima abayiqala kuYeshua yokuqeda ngomuntu omnyama. So no person umuntu omnyama owazi ngoShembe. Namhla abantu abaningi bazi ukuthi uShembe was an imposter, and leyo nto ukuthi uShembe was an imposter iyinkinga ngoba le nzalo iyona imposter, and iyona futhi manje siyiqhamisa ukuthi iuShembe, and yet ukuthi uShembe igama likaShembe. Namhlanje na kunebandla elilwa nabantu abadumisa uJehova. Kodwa ngisazobhekana angibancengi uma bethanda bangivula, kodwa ngeke ngize ngiyeke abantu behudula phansi igama likaShembe. Ngeke leli vangeli